Umnyango wezempilo eGauteng ukhungethwe ubhubhane lwesifo iCovid-19 kanye nolwenkohlakalo. Uphiko oluphenya amacala akhethekile iSIU alipholisa ngamaseko selibathathele izinyathelo labo abanindikayo. When we find criminality now, we open cases against you like we've done with Gauteng. We've opened cases against 3 companies, and that is now with the police for them to deal with, and we have now referred that to the NPA. Kuvinjwe nemali yomhlala phansi yowabe eyisikhulu sezemali kulomnyango. Umkhandlu obhekele iCoronavirus eGauteng wenqabile ukwenaba ngalolu daba. As and when there is progress, the Premier will be able to share that progress with the public. So we will not be answering any questions about the investigations. Ukusuka manje umkhandlu ufuna ukwaziswa ngakho konke okuqhubekayo emnyangweni wezempilo. From now on, Provincial Treasury will publish monthly reports on all the procurement done by the Gauteng Provincial Government. Lolu daba luzobuyela enkantolo mhla ziyisithupha kuMfumfu. Isifundazwe iGauteng sinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe iCovid-19. Gauteng contributes the highest number of cases in terms of active cases in the country. We contribute in 33% of those cases. Njengoba ziya ngokwanda izibalo zabagulayo ziyaqina nezinsolo zenkohlakalo kulesi sifundazwe. Manje uhulumeni ubhekene nezimpi ezimbili ongakazinqobi nokuzinqoba.